Ababukeli baphawulile ngokuthi balichithe kanjani usuku lwabo lukaKhisimusi namhlanje. Cha mina hayi hambe kahle kakhulu bandla. Isimabholeni sibuka abafana bedlala ibhola lapha emqhudelwaneni. Uma ke mhlambe kusasa kumuntu ezobona kahle ukuthi usuku uhamba kanjani kodwa nje badla isiphathe kahle usuku namhlanje. Safisela bonke abantu bakuKhisimusi omuhle bakuvikele nasezingozini. Indeo umndeni wami uTafisto silapha sonke manje. Siyawunabela usuku namhlanje. Apho ukuthi uYesu wenza into yakhe so siyabulela. Mina olami usuku namhlanje ngilichitheke nawo umndeni wami lo ngihleli nawo ngoba ubona nje ngihleli nabashona bami la ngihleli nezingane zami besihleli kumnandi sicula sijabula yibo kaba yizo ingane zami lezi engihleli nazo asitheni ke happy Merry Christmas. Usuku lwami ngilichithe ngihlezi endlini ngibuka iTV ngibuka umabona kude ongibone kuyinto engcono ukuba ngenze ngihlale endlini ngibuke iTV ngibuke izinto ezintsha ezenzekayo ezweni esiphila kulo. Ngihlalele nomamami siyazinjoyela iChristmas nabanye bakhona la endlini siyacabanga sizoba nelanga lehle namhlanje. Hayi msakazi ngoba ubona nje impela ke thina bekunehlahla likaKhisimusi la eMtube ngutsheni. Hayi namanje nje impela hayi ingoma ayiyasha bekumnandi ngempela kukhona amaqembu ahlukene egodi